kodwa udaba engizolichaza udaba oluthinta uMamkhize uShonike loyo mase kuba usazi abaqoqi bentela ke lapho mase kuzoba iRoyal AM iFootball Club ke leyo kahle kahle nje singasho ukuthi namhlanje kuyanyiwa sengenzela ke uma kuukuthi khona umuntu obefisa ukwazi ukuthi ngabe kwenzakalani ngoba kuyabonakala ukuthi kunesiphithiphithi esikhona kubonakalile futhi uSARS nethimba bevakashela lapha emzini kaMamkhize olapha eLalusha kwabonakala futhi iqembu iFootball Club iRoyal AM ingadlali kumele idlale kwabonakala futhi izinto ezahlukahlukene so ngila angiyicaciseke le njengoba ngizokhuluma la angiyisoli futhi angixolisi ukuthi ngizokhuluma futhi ayikho inyoni engangivimba funa kube clear lokho kuze ngalokho khona abantu abathi awukodwa my king wathinta udaba olunzima kanje fokofo ayikho inyoni engangivimba ngoba ngifuna ipublic ngifuna abantu ngifuna icommunity ibe nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani ngoba lezi zinto ezibhalwayo omana la babuye bakhuluma into abahletshelwe umuntu onomona ofuna ibekwe ngendlela yakhe mina ngizoyibeka imeke ngiyacela ke nawe lapha ekhaya uma ngabe unomuntu wakho nithandana nilobolene nishadile ngicela ningawu-involve umsindo kwi-relationship yenu ningaku-involve ukungathembani kwi-relationship yenu why ngisho njalo ingoba ngithema ngiyidonsa le ndaba ngokamoya ngayibona ukuthi isukaphi isuka kumuntu thizeni obesondelene bethembana noMamkhize kakhulu before lo muntu uthema zingafezeki inhloso ngendlela afuna ngayo wabe seyalwa yena nedlozi lakhe uthebe ngabelwa wabe sekweseke sekwenzakalana wabe sethinta abaka SARS funa ungizwe kahle namhlanje wathi njengoba nimbone ecebe kanje kune trust eningayazi nina ake nibheke le trust yakho ukuthi ifukameleni kusho umuntu thizeni oke wathembeka ngelinye ilanga oke kwaphilwa ngelinye ilanga naye ake nibheke le trust yakhe waqala kuSARS wenzani wathi hawu kanti khona itrust wabe seyalandela siyahambisana ngithi walandela uSARS elandela le trust kushuthi ke manje yini yiqoqwana nje elakhiwe lokufukamela ingcebo kwaMamkhize itrust uma ngabe uSARS eyilandela itrust wathi hawu kanti le trust kunama assets amangaka ala wabe sethu uSARS ake uthi ke sibheke ukuthi mapi ama assets akule trust wawabona ama assets akule trust wase ethi ake si investigate ke manje ukuthi njengoba kukhona ama assets akule trust kungabe le trust ikweleta uSARS into engakanani ngoba njengoba emangaka ama assets uSARS kade thola into encane kungenzeka ukuthi bekumele athola into enkulu asi investigate khona abantu abangalazike igama loku investigate kusho ukuthi ake silandelele siseshe ukuthi imalini ekumele sithi asinikwe yona ngokwama assets konke kule trust ngenkathi ke once kwangena into ethi investigation
into investigatewayo ibekwa ku hold. Uzokhumbula nawe bengabe unebank bese kuba nama transactions enzeka ku account yakho. Mhlambe kube khona umuntu ocomplainayo ethi yazi ngifaka imali la I suspect ukuthi ngiqolekile. Ngenkathi ibank li investigator liyayibambi account. Ukuthi libambile akusho ukuthi imali yakho selidlile. Ukuthi libambile akusho ukuthi liqedile ngawe. Lifuna uku-investigate le transactions eyenza ucomplainant akhale kangaka ngale account. Iyabanjwa. So no SARS ngokunjalo wathi let us investigate this particular trust. Ngenkathi investigator yonke into wonke ama assets akule trust kumele abe on hold. Ngingabalani lapho? Ngingabala imoto ezikule trust. Hayi ukuthi ziyadliwa. Khona abantu abazidididi emhlabeni kodwa sobekezela ubafundisa kancane kancane. Hayi ukuthi ziyadliwa. Zibekwa on hold ukuze angazidayisi umuntu o-investigatewayo. Zitholelwe indawo la zobekwa khona. Including nama account kumele abanjwe ukuze angabi khona ama transactions azophuma ngene. Kodwa ukuthi banjiwe account akushiya ukuthi awunayo access emalini yakho. Kuthiwa ngoba under investigation uma kukhona imali oyifunayo cela ngoba njengoba hold inkantolo iappointa umuntu ozowagada ama assets ukuthi angalahlekelwa yivalue, angalimali, angadayiswa noma kanjani kungenzeki inyakanyaka. Loyo muntu appointwayo ubizwa nge-curator. Okusho ukuthi i-curator eba in charge kuma assets abanjiwe omuntu, hayi ukuthi adliwe. Ukudliwa esinye stage leso makuthiwa into seyidliwe. Ngithi angifundisa izinyoni ezingazilutho evele zizwa amasimba nje amaphephandaba ekhuluma urabish mase ivele nazo ziyokhuluma liyonto. Yabona, so njengoba kwenziwa le investigations yini investigatewayo ku investigatewa ukuthi singakanani isikhathi kunama assets la uSARS ingekho into ayitholayo bese beya calculate ukuthi ngenzeka ukuthi sesiqweleka imali engaka. I-estimation abathema bebheka bathi kungenzeka ukuba masibona ama assets hala kungenzeka ukuba since yavulwa i-trust up until to date kungenzeka ukuthi imali ilako 44 million ekungenzeka sikweletwe yona kodwa ayikakapheli investigation. Siyacabangela ukuthi masibuka ingaba la ko 44 million kodwa uma ngabe seyiqediwe investigations kuzoba ne report yokuthi ukweleta into engaka sikhokhele into engaka esikweleta yona bese yayikhokha ngoba vele unayo imali enye imali ibanjwe yibona ikhona vele imali sikhokhele bese yayithatha imali yakhokha bese be release konke. Uma kubanjwa ke kubanjwa ama assets akule trust. Imapha ama assets akule trust. I-Royal AM nayo ikule trust. Okusho ukuthini nayo ibanjiwe hayi ukuthi idliwe ibanjiwe ngoba kwenziwa i-investigation. Yini enye ekule trust futhi imoto ezinye zikule trust nakho kubanjiwe. Yini okunye kule trust ezinye zezindlu zikule trust. Yini le trust enye yemali ebekiwe ama account under the trust kubanjiwe. Into ebanjiwe ama million okusho ukuthi kubanjwe into yama million including ama funds abanjiwe kodwa i-estimation ithi kungenzeka ukuthi mase siqeda ukubala noku-investigator kungenzeka ibe la ko 44 million. Right, sengiza kwi-club ke manje i-Royal AM ukuthi kwenzakalani ke ngayo ngoba ngiyabona abadlali baphatheke kabi khona nosomathuba abanama club esebeqala ukushela abadlali ngapha
khona osomathuba izinja ezinama club abanye abesifazane esebeqala ukushela abadlali bese bethi abadlala abakhuluma izinto ezinegative khona ipublic izolahlekelwa umqondo badakiwe ke khona thina manje uma sengikhulumile into angidlali wena futhi onyanyayo fokofo yini ke yenzakala lapho kwi Royal AM ke manje iRoyal AM ikwi PSL okusho ukuthi ivalue contact to ivalue hayi lamasimba le yamuntu owayekhuluma ngevalue ethuka abantu besifazane ngevalue sizokhuluma ngevalue ukuthi ivalue iapply kuyini ke manje uyabona ivalue yelokhuzana yeRoyal AM uma singayicabangela nje ngokunderstanda ukuthi ihleli kusiphi isicongwe ila ko 50 million iyodwa iRoyal AM usuyabona ke wena umuntu oyisidomo ozothi hey uma Mkhize ukweleta uSARS u44 million izwa ngithini ngithi iyodwa iRoyal AM ivalue yayo ila ko 50 million okusho ukuthi iRoyal AM iyodwa iyayikhokha zonke lezi zinto abaqala ngazo mangathi uyadayiswa iyazikhokha kodwa ngoba is not about ukukhokha manje it's about investigations yini into eyenzakalayo ke manje nayo iRoyal AM iwenza leyo 50 million unjalo nayo ibanjiwe ngokuthi kunemthetho phela inkantolo zona amahlathi uma ubamba iasset kumele uqinisekise ukuthi iasset oyibambe u50 million noma seyiphele investigations kumele iphele still sawu50 million ivalue yayo khumbula ke ukuthi ivalue yebhola kuyadlalwa ngeke kulindwe bona isikhathi eside ngeke kulindwe inkantolo isikhathi eside kuyadlalwa njengoba kudlalwa kuzokhamba khambe igcine ngempela iRoyal AM yehlelwa ivalue iloku ibanjiwe nayo ke curator nabaka SARS bayakwazi lokho sebethi ke yini into esoyenza ukuze iRoyal AM ingehlelwa ivalue while kwenziwa iinvestigations eziyezwa lezi inyoni ezingazifokole emhlabeni chazela mina manje abangibizi kinibhaka for nothing ukuze ihlale ivalue yeRoyal AM noma iyaphela league noma iyaqala league noma ukuze ingalahlekelwa ivalue ihlale iweka 50 million yini into ezokwenzeka laqhamuka iqhinga lathi cha into esoyenza ngoba ngempela iqiniso ukuthi izolahleka ivalue yayo mayilokhu ihleli bengadlala abadlali nabadlali bazophuma eformini uyabo neclub futhi kuzoya kuye igcine yehla ivalue njengo 50 million ingehla igcine seyu 10 million ubani ozokhokha idifference kwasekuthiwa nike lapha kwathiwa cha ayidayiswe ngcono uyangizwa ngithini manje ayidayiswe ngcono ngoba mayisidayisiwe kuzotholakala imali mase kubanjwe imali eworth 50 million iclub izobe lo seyithengile eyidlalela ukuthi iyanyuka ivalue noma iyehla ivalue sekulele nje kodwa for ubulungiswa kuMamkhize njengoba siyibambe u50 million ivalue asidayise ukuze ingaphazamiseki ivalue yoclub ulokumile nje u50 ilapho ke leqhamuka khona igama lokudayisa uma kuqhamuka igama lokudayiswa abantu abayi-afford le club nabayifisayo inyoni nje azi-afford le club ngoba ivalue yayo phezulu ivalue yeRoyal AM afuna ukukhohlisa iphezulu kakhulu abayi-afford then icurator inengqinamba ke manje ukuthi napa abantu abayi-afford nomuntu ekuba nethembe simaziyo uyisigwili kodwa akayi-afford ukuyithenga at least ngo-45 million ikongenani abayi-afford abantu yini engcono kungcono si-auctione kungcono si-auctione kungcono ngoba ayidayiseki inyoni azinayo imali uma si-auctiona kungenzeka sibe ne-advantage ngenkathi kubhidwa makubhidwa omunye uzothi ngino 23 million aqhamuka omunye athi ngino 30 million kuqhamuka omunye athi hayi ngino 35 qhamuka omunye athi ngino 40 bamincile ukuthi mayi-auctionwa kungenzeka idayiswe ngemali le eyivalue yayo i-challenge still abanayo imali
yini eyenzakalayo umi auction abantu emqondweni wabo banokuthi singayithola ngo15,000 ngeke uthole into evaluishwa ku 50 million ngo 15,000 ithe loss uma ukuwahamba ama auction bazongifakazela abaziyo khona ukuthi imoto uyibona ukuthi iya auctionwa iyabhidelwa iwetha 100 mhlambe iwenda 1.2 million for instance kucaca ukuthi ngathi kubhidwa bese abantu bephela ku 800,000 bese kuthiwani not sell shuthi ngeke izidayise ngoba akekho osondelile eduze kwayo akekho osondelile eduze kwayo iyozingenele futhi auction elandelayo manje icurator inaleyo ma challenge ukuthi abakwazi ukulibamba linje iqembu libe lingadlali ngoba uma lingadlali vele lento izodlabona ekugcineni phela akudlalwa lapha kaMamkhize lapha nje uyathathwa nje ubekwe emawubhayiza nje bayasazi isitori sabo uyathatha nje ubekwe manje nabayasaba ukuthi hey ngampela so ugcina sibambile asiqede uku-investigate because awukwazi uku-investigate over one night izinto ezokukhiphela imali ela ko 44 million ukuthi uyakweleta kumele baba kuyiwe book by book slip by slip baclose wonke ama-engel ukuze bangayitholi sebehlulwa futhi enkantolo into leyo eyenzakalayo guess what ngendlela abantu abazidididi ngayo abantu emqondweni wabo bazokuthi zithathiwe imoto zamaMkhize zidliwe uhluleka ukukhokhela intela umqondo wobudomu lobo zinja dom lobo kukuhold ngiyakubongela mongakazi uvalelwe ibank ngoba kuthiwa kune investigations eyenziwayo abantu abalayithile nosomabhizinisi bazongizwa sengenzela mawuxoxa ngasekhaya noma ubona lamaphepha akhuluma ingisi ubona ukuthi abantu abasuke bephusha iagenda yokuconfuse abantu ukudayisa iphepha kodwa iqiniso nje yileli engilishoyo ukuthi kusa under investigations uma Mkhize emalini zakhe unayo iaccess umehluko kumele aqhumane necurator bese ngiza kule abadlali ebekuthiwa abadlali abaholi nakhona futhi bekuyilabantu abanamaqembu nabafazi abanamaqembu enqena ukubabiza ngamagama okwamanje kodwa abantu ngizobanyisa ngoba bayajwayela benzani bebeshela abadlali ukhumbuleke njengoba ngithe yonke into ibhekelelwe icurator nokuhola kwabadlali kulama account anamamiliyoni kaMamkhize icurator eholela abadlali akuyena uMamkhize ngoba kwayena uholelwa icurator kwayena okusho ukuthini uma kumele bahola abadlali icurator nayo iqala iqinisekisa ukuthi ngampela abadlali laba ngampela basethimini akufakwanga ama robots akufakiwe izipoki abantu ekuthiwa akukhokha imali eningi ukuze imali igcina iyehla esikhwameni le ngenkathi benza leyo process leyo iyadlula idate ye-payday kubadlali uma seyidlula i-payday basuke vele bezohola kodwa izophazamiseka idate abahola ngayo ngoba ilokhuzana ama-asset abanjwe isidididi laphaya esingenandaba nabadlali uma bengaholanga bazoblema uMamkhize kanti uMamkhize into zakhe zikuhold ngilongumile njalo wena mawuvalelwe ibank awubi nawo ngisho access khona usuke ungakwazi ukukhipha imali yakho wena ebank imali valiwe awunayo enhlobo ufuna uzu submit ama fake documents abawadingayo kodwa ngapha vice versa ngoba hayi ukuthi isigebengu hayi ukuthi untshontshile hayi ukuthi akakwazi ukukhokha kodwa bazoba unfair bebethi ukukhokha 44 million bafike kanjani kuwona so manje bakhanda amaqhinga wokuthi bazofika kanjani emalini abazothi akayikhokhe niyazwa kodwa uyalazi kubani mina yikho ngikuphaka isibongo bakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele lephuqaphuqa imiza abafokazana ngothole gamentshise thuluza ngahambe nalo lefica tsimini xama uxakile kusazoshuba kusakenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajogwajwa ayikhulule ngumfaka amakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingahli ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi qedela wena
ithini ke advice kaMamkhize ke la ithi konokuthi lokhu nidlala umshubhesho nithi niyadayisa kudayiseki nithi niya auctionek ekugcineni club yami enzani kanje ukuze engalahlekelwa yivalue iclub iyekeni iclub idlale kodwa idlale under your supervision akunankinga iyekeni idlale ukuze nabadlali badlale iyekeni idlale ngokuthi lezas understand indaba yebhola zithi hayi indlela phela sibambile konke sikureservile la asithethe lutho cha yebo nireservile nami ngiya understand ngiya investigate futhi ilungelo lenu uku-investigator mangabe kuthiwe khona wrong but as far as I know I've got nothing that is hidden or I've got nothing that is not compliance here. Everything that is happening in my what ngiya comply mina as far as I know. Kodwa mangabe nenze investigation nithi angicomplianga la nala ngendlela I don't mind to pay you. Bathi kulungile sizofika lapho okwamanje ake sibambe lama assets ake sibambe lama funds ake sibambe le club while sa investigator kodwa ekugcineni sizokudedela masiqede investigation sesikutshela ukuthi khokha malini. That is the story. That is the story. Kodwa isuka phi lento isuka empini yemimoya ngoba ngumuntu wemimoya uyalifuna iqiniso konke lokho engikushoyo nisazokubona futhi sazonqotshwa ngezinga eliphezulu azonqotshwa umehluko nje ukuthi public idayiselwa amanga and ngisho ngathi uya kuma TV ufica behubha amanga bengafuni ukukhuluma iqiniso behubha amanga utshelwa yimini uKingpark i-curator i-appointwa inkantolo ukuthi ikwazi ukugada ama-assets abanjiwe during the investigation. Uzwa abantu bethi hawe iclub idliwe ngoba uhluleka usacha ayidliwe iclub. Umehluko njengoba ibanjiwe nayo kumele ingalahlekelwa ivalue. Bona bathi asidayise ukuze sibambe imali ngoba imali izoloku ihlala ikhona. uMamkhize uthi ngoba kudayiseki yeka le club idlala ilapho nje mawungangizwanga namhlanje baba ngoba wile sidome esindlebende kwaso nalama phepha aselebhala into engekho nalama influencers nalama TV yangazi lutho nanti iqiniso ngitshela lona natshelwa into abantu abafuna ukufeza inhloso zomqondo yabo nale ngitshela lona nanti awuKingpark indaba engakuzathi apho wena ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini ugobela wami uNkulunkulu ugobela wami akuwona umuntu ngoba ngelinye ilanga izofa lento yila sija nginicacisele bafethu la nikhona futhi lento engishoyo angijiki futhi ngeke ngize ngijike ngimile iqiniso enolibona na before yake yenzeka into efana nali ngomunye unyaka kuyiyona futhi iPicaSARS la futhi curator yabamba ama-assets kwaqhama imoto ama-Lamborghini ngaleso sikhathi babenze investigations yathi mayiphele investigations yakhokhwa leyo mali ekuthiwa yakweleta babona seyibuya abantu imoto bayibuza zibuye kanjani ingoba bezingadliwe bezibekiwe ukuze zingadayiswa during the investigations because sezilento seziyingxenye eyokuthi zifola under the trust ekuthiwa ibanga naliqiniso ile umbrella ye trust yonke into la kwi trust iyo lebanjiwe ngithi anginixoxeleke uzwa kunjani wena obunga understand usu understand manje ngeke ngilongeqa amagula 3 May zonke indlela ziye emakhanda dam kobe kwenziwa insebenzo yezinga eliphezulu lapho ke hlangene nabantu bawo umhlaba wonke kuza ngisho abaphesha kolwandle bazi Kingpark la ubona khotha ngiyonto okudlala number yami 0798130260 shosho ayona ke into engashiwo oBhatomu lengiqhamuke nawo manje baba nangendlela enginarrate ngayo ngeke ninarrate oBhatomu la kudayiswa sigubhu la